Siza asilinge bongumusa wenkosi. Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sizothatha leli thuba njengamanje bazalwane sisazovula ngomkhuleko. Sicela ukuthi nithathe amabhayibheli enu noma iBhayibheli elikhona endlini usondeze eduze kwakho ngoba ilona ozolisebenzisa njengamanje ukuthi uqonde ukuthi lokhu okholelwa kukhona yini embhalweni noma lokhu okushiwoyo njengamanje kukhona yini ezwini, ngoba sikholelwa ezwini, asikholelwa kwizinto esizicabangayo, but konke esikholelwa kukhona kubhalwe phansi kuseBhayibhelini. iBhayibheli ungalithola noma yikephi. So njengamanje thina sikhuluma ukwazi kwethu, kodwa sikhuluma konke okubhalwe phansi. Sizovula ngomkhuleko sithi Baba wethu osezulwini, mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Inkazimulo yakho Baba ibonakale, uvule bonke abantwana bakho amadlebe, ubavule amehlo bakwazi ukubona isitha ezimpilweni zabo esizile sizobalutha, sibakhiphe ezweni lakho elukuphila, eza ngazo zonke izibonakaliso zokuthi balutheke baphume ekwazini ngokweqiniso. Baba, sindisa bonke labo abanamadlebe okuzwa izwi lakho, basinde Baba kulesikhathi esiphambeneyo kangaka esiphila kusona. Inkazimulo yakho Baba mayibonakaliswe emhlabeni. Sikutuse silibonga igama lakho, wena wedwa ofanele ubukhosi. Ungasingenise ebulingweni Nkosi uJesu, kodwa usindise kokubi. Sibambelele kuwe nezifundiso zakho, ngoba wena uyindlela neqiniso nokuphila. Egameni lenkosi yethu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi, sikunika udumo namanje, sikubonga ngeindebe zethu nangeimpilo zethu ukuthi wena ufanele ukubongwa. Udumo lonke olukufanele lungolakho, uyisiqalo nesiphetho nomphelelisi wezimpilo zethu. Ithatheke Nkosi inkazimulo yakho, wena umunini mandla onke. Siyakhothama nathi nazo zonke izidalwa esezulwini sithi ungcwele, sithi udumo lonke olukufanele. Khuluma-ke Nkosi uJesu, sizwe thina silalele, sivume bonke nabo bonke abangcwele abasezulwini sithi amen. Bazalwane, thatha iBhayibheli namanje ngisasho ngithi sondela neBhayibheli lakho noma iBhayibheli esendlini noma leli kusefonini. Ukhohlwe lezi zinto ezikuphazamisayo eceleni, uze ngoba uNkulunkulu ufuna ukukhuluma nawe. Wena wedwa khohlwa abanye abantu, khohlwa labo abanenkani. Thambisa inhliziyo yakho ulalele kulesikhathi samanje. Angihambi ngedwa ke, ngihamba nomfowethu uZondi Nondaba. Amen. Amen. Siyanibingelela bazalwane ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu engumsindisi. Amen. uNkulunkulu umnini mandla wonke owadala izulu nomhlaba, uNkulunkulu oyedwa ongenamkhapheli. Siyambonga ngezibonakaliso zakhe nangamandla akhe ukuthi asigcine kuze kube lesikhathi ebelesele ngokuthi asimfune simthole manje sisaphila, ngoba ngale kwethuna akukho kumfuna. Uma uyisoni emhlabeni awukwazi ukuthi uzoxolelwa ngale kwethuna. Ngale kwethuna usuke solindele usuku lokwahlulelwa. Abangahambanga ngendlela yokukholwa besaphila basengcupheni yokuthi baholelwe esihogweni lapho beyosha khona ungunaphakade, behlushwa kanye noyise uSathane ngenxa yokuthi abafunanga ukukholwa yizwi likaJesu Kristu besaphila. Namanje ke bazalwane, siyabuya siyagcizezela sithi-ke sicela ukuthi nikhuthazeleke ekutheni nithenga amabhayibheli khona sohambisana nami sifundisa noma sifundisana noma sishumayela, ngoba ayikho ivangeli elingashumayelwa nje ngaphandle kweBhayibheli, and alikho ivangeli elingashunyayelwa elingahlangene nokuthi abantu baphenduke ezonweni zabo, ngoba abantu soloko baphuma ngesikhathi bebulela uJesu Kristu, and before leso sikhathi
base bevele bephumile ekukholweni ingakho bebengafuni ukukholwa iqiniso elalifike noJesu Kristu ngoba abaprofeti ngaphambili oElijah oJeremiah oIsaiah Amen. Habakkuk Amen. oMalachi bonke laba profeti noDaniel abantu abafunanga ukukholwa babekholwa isikhashana baphinde babuyele ezonweni zabo njengoba namanje abantu befuna ukukholwa kodwa bebanjwe izono zabo. Yes, Lord. Bafike beze ekukholweni baphinde futhi baphazamiseke baqhuzulwe into zomhlaba usathana babuyisele ebumnyameni endleleni zabo zokungcola. Kodwa ke uJesu Kristu uyasho kwincwadi kaJohane chapter 8 athi ke ngokuba nifuna ukukholwa nizofela ezonweni zenu. Usho ngobuqinisile akona indaba yomdlalo indaba yokukholwa. Uma ukholwa ngokweqiniso uhamba ngemiyalelo ebhalwe phansi. So uma ukuthi wena uthi uyakholwa kodwa awuhambi ngemiyalelo usenkingeni ngokuba ukukholwa akukho kuwena. So uma ukukholwa kungekho kuwena wena uyafana nomuntu ohlele ebumnyameni ongenakho ukuqonda. So uma thina manje siza ngalolu hlelo siza ngohlelo lokuthi sizama ukuvuselela ukukholwa kuwe silethe ukukhanya ngoba uJesu kwincwadi kaJohane chapter 8 verse 12 ngakho uJesu waphinda wakhuluma kubo. yebo Wathi mina ngingukukhanya kwezwe. uthi yena uJesu Kristu ungukukhanya kwezwe. So uma ukukhanya kezwe lonke izwi alikhulumayo ingoba uthunyiwe. Amen. Ongilandelayo akasoze ahamba ebumnyameni. Ohamba ngendlela kaKristu akasoze ahamba ebumnyameni ngoba ukukhanya kwezwe. Lana kukhulunywa ngemfundiso ayiphathisiwe uNkulunkulu lo moya ohleli kuyena. Ingakho uJesu Kristu elethe ukukhanya ukukhanya kwezwe. uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba kwakumnyama kungenalutho kudunguza amanzi egcwele umhlaba wonke nomoya wakhe uvunguza phezulu kwamanzi. Wathi uNkulunkulu ke makube khona ukukhanya kwakhona ukukhanya kwase umva kwaloko wakha ilanga nenyanga nezinkanyezi nesibhakabhaka namafu nakho konke lokho akwakha ukuze kupheleliswe umhlaba kwase kuba khona usuku lokuqala ngolo suku ethi kube khona ukukhanya. So njengoba uNkulunkulu elethe ukukhanya ukukhanya nendodana yakhe ayithumela ukuthi lethe ukukhanya. Simelwe ukuthi sonke sihambe ngendlela uJesu Kristu asifundisa yona ukuthi masambe ngayo indlela yokukhanya ngoba yena uthi ulethe ukukhanya. So sikumele nokuthi simelwe ukuthi thina esithi siyakholwa ngikhuluma ngabantu abantu bangamaKristu nabantu abantu bafuna ukukholwa ukuthi kusho ukuthini ukukholwa. Sesikhathele indaba labafundisi bena abayimfeketho abangafuni ukulandela izwi lenkosi abazenzela umathanda bayanilutha. Hallelujah, glory to hallelujah. Bayanilutha. Ngenxa yokuthi iyasho incwadi kaHosea chapter 6 or chapter 4 verse 6 ungiphuthumele uyibheka lapha iyasho incwadi kaHosea njengoba isho incwadi kaHosea iyagcwaliswa ngesiprofeto ugijime khona ngoba ngithanda ukuthi incwadi sifunde phansi mekuthi siyayifunda ukugcina kuyona. Chapter 4 verse 6. Yes sir, mekuthi chapter 4 verse 6 abantu bami. Yebo chapter ne verse incwadi kaUzea. Yes sir. Isahluko 4 iverse 6. Yes sir. Abantu bami babhujiswa ngokuswela ukwazi. Ithi abantu bami bayabhujiswa ngokuthi baswela ulwazi
ithi incwadi uJesu Kristu ke uma impumputhe ihora impumputhe Amen. zombili faneleke ziwele weni. Amen. So uma umfundisi wakho empumputhe eyinja eyivila engakwazi ukhonkotha nawe naye nobabili nonke nebandla lenu niye weni. You understand? Ngoba yini yonke into ayifundisayo kayikho eBhayibhelini. Uyifundisela into ethandwa uyena. Ngoba ukuyela esikoleni ukufundisa ngeBhayibheli. Njengoba ukuyela esikoleni ukufundisa ngeBhayibheli, uyaplana ukuthi ke into ezofundisa yona ukuze anganihlabekisi, angabi nokunqhuzula, nifile kabi ningaseze esontweni nizonikela ngoba bathini bafuna ukuceba ngani. Amen. You understand? Ithi incwadi Abantu bami babhujiswa ngokuswela ukwazi. abantu bonke umnyama, umhlophe, uyiChina, yonke uhlobo. AmaChina akhonza izithixo, amaNdiya akhonza izithixo, abantu abamnyama abakhonza amadlozi kakhulu. Base kuzofika nenkolo yamaKatolika phakathi lapho yafundisa ukubakhonzisa izithombe loNkulunkulu abathathu. You understand? Abantu bayalahleka bayaphela ngokuthi yini ke? Baswele ulwazi ngokuba ukulahlile ukwazi. Hambe kwincwadi kaIsaya. Nami ngiyakukulahla wena ke. Ngokuba awufuni ukuthi ulandele imfundiso kaNkulunkulu. Amen. You understand? Amen. Awufuni ukulandela imfundiso engcwele, emnene, ethobekile. Amen. Hambe kwincwadi kaIsaya. uNkulunkulu wathi uzolibiza ngezikhathi ezayo. Isaiah 43. Amen. Amen. Hallelujah. Ngifuna uhambe lapha ya. Hamba ngifundele lapha ku verse 5. Amen. Noma aqala ku verse 4. Hallelujah. Incwadi kaIsaya, uIsaya isahluko 43. Yes sir. Soqala kuverse lesine. Yes sir. Ngenxa yokuba ubuyigugu emehlweni ami. Ngenxa yokuthi wonke umuntu obekholwa sekukhulunywa ngabantu abakaIsrayeli, amaJuda okuyiwona ayenikiwe imiyalelo nezwi likaNkulunkulu ukuthi aliphathe njengabantu abazokhombisa isibonelo nokuthi basifundise ukuthi uNkulunkulu ulandelwa kanjani. Amen. Ngenxa yokuba ubuyigugu Bebeyigugu emehlweni ami emehlweni kaNkulunkulu, futhi ubudumile. kodwa ke ngenxa ungafuni ukulalela kwabo bokuthanda ukwenza izinkanuko zenyama nokulutheka nokuthanda ukuhlabela amadimoni nokukhonza izithombe nokukhonza uNkulunkulu abangesibo uNkulunkulu baphuma endleleni. Ingakho uNkulunkulu esekhuluma ngoIsaya ethi Ngenxa yokuba ubuyigugu emehlweni ami futhi ubudumile. Yebo. Uthandeka kimi. Ngiyakukunika abantu esikhundleni sakho. Ngiyakukunika abantu esikhundleni sakho. Kusho ukuthi le mfundiso lefa leli lemoya engcwele sekumele liphucwe labantu bakwaIsrael, amaJuda, ngenxa yokuthini awafuni ukukholwa ngokweqiniso. Usethi ke manje nezizwe esikhundleni sokuphila kwakho. Ngiyonikela ngale mfundiso kwezinye izizwe esikhundleni sakho ukhona ngoba leli fa benginike wena. Yes Lord. Manje wena usuyalahla leli fa leli usukhetha izinto zomhlaba. And abantu abaningi babanjwe izona izinto zomhlaba. Njengakho nje ukuhlabela amadlozi, ukuba inyanga, ukuhlabela inyanga, ukunikela ezinyangeni, abaprofeti bamanga abathi abantu ababanika izwasho njengoba dusho futhi manje uthi khona omunye okhona lekhaya elisha othi abantu abakhonze igama lakhe bathandaze egameni lakhe uzenza uJesu lo muntu leyo ngoba uJesu Kristu owasitshela ukuthi ke konke esicela egameni lakhe uNkulunkulu uyakusenzela. So uma zoqhamuka omunye umuntu manje njengoShembe naye athi ke asithandaze egameni lakhe uShembe uzenza uJesu Kristu. Amen. And uzenza uNkulunkulu. Amen. Ngokuba ke uyedwa uNkulunkulu, incwadi isho njalo. So uma manje kunabantu abazenza uNkulunkulu abaqhamukayo bagcwalisa isiprofeto. Yes Lord. Incwadi kaMathewu. Incwadi kaMathewu chapter 24. Amen. Ngifuna le khona ekukhuluma ngabo abaprofeti bamanga. uJesu waphendula wasiqaphelani ningadukiswa muntu ngokuba kuyakuza abaningi ngegama lami. Funda ichapter le verse. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 24. Soqala kuverse 4. uJesu waphendula wathi kubo, qaphelani ningadukiswa muntu
wasikiyala uJesu Kristu eyala abafundi bakhe Amen. ebatshela ukuthi niqaphele kungabi khona abantu abazondukisa Amen. and abantu manje sebeqhamuka egameni likaJesu Kristu kodwa akade manje imfundiso yabo akuyona yobungcwele Amen. kodwa bathi bangcwele bebebodwa bathi ke nina bangcwele malingcwelisa isabatha basakhonza isabatha abanye bakhonza ilanga amakatolika athi uNkulunkulu wabo ilanga bathi ke isun yona sun yokuqala who is the son of God hayi uJesu Kristu ukulahleka nokubhubha lokho uyabona ukuthi abantu badukile ngenxa yani ke yokuthi abantu abanabo abafundisi abathunyiwe uNkulunkulu bonke umuntu sevuka ekseni alangazelele nje ukushumayela ngoba naku uncanekelwe ukuthi enze imali enze inzuzo embi ngegama lika Jesu Kristu washo ukuthi uJesu Kristu kule ncwadi wathini uJesu waphendula wathi kubo qaphelani ningadukiswa umuntu qaphelani ningadukiswa umuntu ngokuba kuyakuza abaningi ngegama lami akashonga ukuthi kuyokuza abawu2 amen uthe kuyokuza abaningi amen ngegama lami bathi mina nginguKristu bese bethi nabo bawo Kristu badukise abaningi ngenxa yalokho uJesu Kristu wakhuluma wathi ke esakhona ekhuluma nabo labantu laba abangafuni ukukholwa hambe wencwadi kaJohn chapter 5 verse 39 oyikona Johane ukuze wazi ngoJesu Kristu kunomyalelo obekiwe okumele uwenze ukuze wena ukholwa kwakho kubonakaliswe ngendlela ebhalwe phansi hayi ngendlela ekhulunywa umuntu engabhabhathisi egameni likaJesu Kristu amen abangabhabhathisi inhlobo amen ngithembe na Johane chapter 8 verse 39 I mean Johane chapter 5 verse 39 amen incwadi ngokuka Johane sahluko 5 verse 39 yes sir nezwi lakhe aninalo enhlizweni chapter 5 verse 39 amen amen nihlola imibhalo ngokuba nithi ninokuphila okuphakade nihlola imibhalo ngokuba nithi ninokuphila okuphakade kuyo iyona efakaza ngami nihlola imibhalo ngokuba nithi ninokuphila okuphakade kuyo kodwa iyona imibhalo efakaza ngoKristu amen kodwa indlela elihlola ngayo imibhalo ayiyona le ndlela efanele ngoba ke nina nifuna ukuthi ke nicelwe ngezwi lenkosi amen you understand abantu bayeke laba prophet ngoba na kumprofeti uthe kunina ke nangu Vaselina mawugcoba lo Vaselina uzothola ibusiso kuzovuleka inhlanhla isoka lakho lizobuya amen hallelujah indoda yakhe izobheka wena wedwa amen esikoleni uzophasa yes lord emsebenzini uzoba induna ngoba yini labafundisi laba bafuna nikholwe into eziphathekayo bafuna ukuthi nazi ukuthi ukukholwa ekukholweni kwakho kufanele ukuthola imali amen abakutshela ukuthi ekukholweni kwakho kufanele ulandele imiyalelo kaNkulunkulu yes lord you understand awuhambe lapha kwincwadi kaNkulunkulu hambe kwincwadi kaJohn amen John chapter 8 amen hambe uqala lapha verse 22 hallelujah incwadi ngokuka Johane sahluko 8 yes sir verse 22 yes sir base bethi abaJuda imbala uza kuzibulala yini lokhu ethi lapho ngiya khona mina ningeze nina na uthi uJesu Kristu uzohamba uma ehamba lapho eyakhona abangayazi indlela nabangafuni ukukholwa ngeke beze yes lord so bathi ke bazitshela ukuthi uzozibulala yes lord you understand mase sithi uJesu Kristu bese bethi abaJuda imbala uza kuzibulala yini lokhu ethi lapho ngiya khona mina ningeze nina na wathi kubo nina ningabaphansi mina ngingowaphezulu ngenxa yokuthi uJesu Kristu akayena lemhlabeni ngoba wazalwa ngesiprofeto yes lord thembe sezalwe ngesiprofeto waphila wafika wabathi nika ubufakazi njengoba nika ubufakazi namanje ukuthi uzohamba amen and ngoba uyazi ukuthi bazombulala amen ngoba umoya ongcwele uhleli kule nyama le eyindodana ubatshela yonke into abazoyenza ngoba uNkulunkulu uhleli kuyena yes lord
so njengoba uNkulunkulu ehleli kuyena umoya engcwele wazi konke umoya engcwele Yes, Lord. uyazazi inhliziyo zabantu Amen. ingakho kwincwadi ezambulo zokuqala isahluko sokuqala from verse 7 ethi ke uyowehla ngefu Yes, Lord. uma ehla ngefu bayombona bonke nalabo abamgwazayo Yes, Lord. hallelujah do you understand okusho ukuthi manje lo wehlayo uyena uNkulunkulu uqobo lwakhe akwehli indodana do you understand kwehla inkazimulo kaNkulunkulu le nkazimulo eyikwindodana ngoba indodana yafela esiphambanweni yafa indodana yafela esiphambanweni yafakwa ethuneni umzimba wayo wavuka usinkazimulo ngosuku lesithathu Yes, Lord. yakhushulwa ngefu so manje lento nene sishoyo ukuthi ke uthi uJesu Kristu ke ngiyazi ukuthi ngizombulala ngiyahamba Amen. le ngiyakhona Ningeke. ngeke nize Hallelujah. Amen. wayengeke beze Nina ningabaphansi, nina nibasemhlabeni mina ngingowaphezulu. ngokuba mina ngowaphezulu ngikholelwa izinto zikamoya ngoba manje uyasikhombisa ukuthi wonke umuntu ohambe ngokukholwa nomuntu owenze intando kaNkulunkulu kwaze kwafika egcineni lo muntu umelwe ukuthi uma sekubuya inkosi uJesu Kristu sekwahlulela umhlaba bavuke labo bantu bayezulwini Nina ningaba lelizwe, mina angingowalelizwe. yebo Ngakho ke ngathi kini niza kufela ezonweni zenu. niza angisho izona ngishoyo ngenxa yongafuna ukukholwa Yes. izwi Amen. elikhiphayo ekukhohlakaleni kwenyama Yes, Lord. Ngakho ke ngathi kini niza kufela ezonweni zenu. Ngokuba uma ningakholwa ukuthi nginguye, niza kufela ezonweni zenu. uthi imali ngifuna ukuyilungisa la Amen. nizofela ezonweni zenu Amen. ngoba ngifuna ukukholwa Yes, Lord. and okukhulu ngakho konke anifuni ukukholwa ukuthi nginguye Yes, Lord. ubani unguye right ubani unguye uKristu Jesu uNkulunkulu. uNkulunkulu Amen. right asike siprove ukuthi ke Amen. unguye yini ngokuba phela ke Amen. kwincwadi kwa-Exodus chapter 4 ngijime khona ekhuluma noMose ngimfuna ngesikhathi ekhuluma noMose ezothuma uMose emthuma eGibhithe Amen. ngifuna uhamba uchapter 3 chapter 3 starting from verse 13 Amen. yes sir Incwadi kaExodus. Incwadi Isahluko ka-Exodus. sesithathu iverse 13. yes sir uMose wayesethi kuNkulunkulu, uMose wayesethi kuNkulunkulu bheka lapho ngifika kubantu bakwaIsrayeli, ngithi kubo, uNkulunkulu wawoyihlo ungithumile kimi. Bese bethi kimi, kubani igama lakhe? nayo ke indaba useshilo ukuthi uNkulunkulu wawoyihlo ungithumile Amen. but ke basazobuza bathini ke Ngubani igama lakhe? ungubani igama lakhe Ngizakuthini kubo na? ngizobe sengithini kubo na uma bengibuza ukuthi ke Amen. ubani ongithumile lo uNkulunkulu ongithumile ungubani igama lakhe Amen. uthini uMoses uNkulunkulu wathi kuMose, nginguye enginguye. lalela uthana uJesu Kristu ngale Hallelujah. hallelujah glory hallelujah hallelujah glory to God do you understand izinto zikamoya ukuthi abantu abangafuni uqonda uthini uJesu Kristu kwincwadi kaJohane Amen. Incwadi kaJohane isahluko isahluko 8 verse 20. niza kufela ezonweni zenu Amen. ngokuba nifuna ukukholwa ukuthi nginguye Amen. Hallelujah. started from verse 22 so Hallelujah. From verse 24. now funda kuzwakala Incwadi kaJohane isahluko incwadi kaJohane 8 verse ubambe lo 24. ncwadi ungalahlekelwa incwadi ungavumi ukuthi athi umoya ngcwele kugade uJesu Kristu uthi ngale kwincwadi kaExodus chapter 3 uthi ke uma bengithuma ke uMoses uyabuza Amen. uma nje ungithuma baba uthi angeke bantwana bakwaIsrayeli Amen. uma bengibuza ukuthi ke ubani lo uNkulunkulu okuthumile igama lakhe Amen.
uzakuthi kubo na uNkulunkulu wathi kuMoses nginguye enginguye. wathi nginguye enginguye. Amen. Do you understand? Amen. Manje uJesu Kristu uyaconfirma ngapha Amen. kule scripture lesi sika Johane. Amen. Uthini? Isahluko 8. Isahluko 8 incwadi kaJohane isahluko 8 verse 24. Verse 24. Yes sir. Hallelujah. Ngakho ke ngithi kini niza kufela ezonweni zenu. Ngokuba ngifuna ukukholwa angithi yabona uma ubulalela. Amen. Ngifuna uzwe kahle. uNkulunkulu uthuma uMoses. Yes Lord. uNkulunkulu uthuma indodana manje. Amen. Kwa-Exodus uthuma uMoses. Amen. Ngapha kwincwadi kaJohane uthuma indodana esenyameni uJesu Kristu. Amen. Yayizwa lonto leyo. Lo ndodana leyo uhleli kuyona. Amen. Yayizwa lonto. Ngale wengahleli uMoses kodwa wemthumile. Yes Lord. You understand? Yes. Ngokuba ke ngesikhathi ebhaphathisa uJesu Kristu umoya engcwele wehlela kuyena. So uma ke manje na ke uJesu Kristu ethunyiwe Amen. umoya engcwele ukuyena ke manje Amen. umsebenza ngayo uyamkhulumisa zonke izinto. Yes, Lord. Ingakho ethi ke nginguye ngokuba manje umoya khuluma umoya. Amen. You understand? Amen. Manje na ke uma ethi nginguye Amen. eh Ngokuba uma ningakholwa ngokuba ke manje angifuni ukukholwa niza kufela ezonweni nizofela emanyaleni ezonweni zenu ngokuba ngifuna ukukholwa yizo lonto le uthini ke base bethi kuye wena ungubani na? yebo Wathi kubo uJesu wathi kubo uJesu lokhu enginitshela khona kwasekuqaleni yebo nginezinto eziningi. hlahlancane Hallelujah. nge-23 Amen. nge-23 sukude kakhulu Wathi kubo nina ningabaphansi mina ngingowaphezulu. uthi nina ningabaphansi Mina mina ngingowaphezulu. ngokuba usho umoya ongcwele ukuthi ke mina angenwa la yizo lonto le umoya engcwele uthi angenwa la kwaphezulu ngibhilonge ezulwini Nina ningabe abalelizwe. nina ngaba lelizwe leli Mina ngingowalelizwe. mina angisiyena owakulelizwe ngisuka ngaphezulu Amen. and njengoba esho kangena nje ethi usuka ngaphezulu nencwadi kaJohane chapter 3 incwadi kaJohane chapter 3 before siye ngale ngoba sisazophinda sisazoyidikija indaba yokuthi ke unguye. Amen. You understand? Abantu sabele baqonda ukuthi uJesu Kristu uNkulunkulu. Gijima baba. Isahluko sesithathu. Yes sir. Hallelujah. Ngifuna lapha ku verse 13. Isahluko sesithathu incwadi ngokuka Johane Incwadi kaJohane isahluko sesithathu verse 13. Akakho oyenyukela ezulwini akekho oseke wanyukela ezulwini kuphela yena owehla ezulwini kuphela uJesu Kristu owehla ezulwini indodana yomuntu. indodana yomuntu. Yes, Lord. Yayizo lonto le imbhalo iyaconfirma ukuthi nangu uJesu Kristu indodana inyama umoya engcwele uNkulunkulu umoya engcwele uhleli indodana elikwe igama kwathiwa uJesu Kristu. Lo ndodana akaphinde elikwe igama kwathiwa Emmanuel. So uma ke le ndodana le ilikwe leli gama njengoba namanje isiyaconfirma futhi ikhuluma noNikodemu ithi ke akekho oseke wehlela emhlabeni ngaphandle kwalowo loyo owavela ezulwini uyena kuKristu indodana yomuntu. Do you understand? So ngale buyela ngale incwadi kaJohane chapter 8 Njengokuba uMoses hallelujah noMoses uyeke Moses ufuna uconfirma leyo. So manje na ku chapter 8 verse 23 uthini? wathi kubo nina ningabaphansi Nina ningabaphansi ngowaphezulu. mina ngingophezulu Nina balelizwe. nina ningabakulelizwe Mina angingowalelizwe. mina ngisiwa kulelizwe. Amen. Qhubeka. Ngakho ke ngathi kini niza kufela ezonweni zenu. Yona nti emphasize angithi kwabakela ukuthi uyena Amen. uthi mina nginguye. Amen. Hamba kwencwadi ngale kaExodus khona sewakhombisa ukuthi ke njengoba ethi unguye uzophinda abakele elinye igama abizwa ngalo ngoba akabizwanga ngonguye kuphela. Amen. Exodus chapter 3 verse 14 uthini? Amen. uNkulunkulu wathi kuMose nginguye engunguye lalelake usho njalo ngithi so uma esho njalo ethi nginguye wathi uzakusho njalo kubantwana bakwaIsrayeli uthi ungikhona ungithumile ungithumile lalelake sifune igama lakhe ku chapter 6 hambe ku chapter 6
kwincwadi kuyona le ncwadi le ya uNtshulu Ntuzana Exodus uhambe chapter 6 ngifuna ungifunela ngizokutshela manje ngifuna ungifunela Exodus chapter 6 verse 7 ngifuna from verse 2 from verse 2 uNkulunkulu mophuma lapho imanje ngizokutshela incwadi kumele sihambe sekuzona ile ncwadi le esoyifunda manje yokuthi unguye angithi bese emva kwaloko uzophinde sihambe sekuncwadi yaJohane ngizokutshela bese kuzomela sifike le ncwadi yaJohane ukuthi uzoyaphi ngale kuyena chapter 8 kuzomela siphinde kuyena sogcwalisa futhi esebachazela ukuthi unguye kusukela phakade you understand so manje na ke ngifuna sigcwalise ngale ncwadi le qala khona ku from verse 2 incwadi kuExodus isahluko verse 6 yes sir chapter 6 yes, soqala verse 2 yes sir uNkulunkulu wakhuluma kuMose uNkulunkulu wasekhuluma kuMose wathi kuye nginguJehova ayimake utheni ngale nginguye enginguye igama lelethe igama lakhe nginguye enginguye sebebuza ukuthi ubani igama lakho kubuza uMoses ukuthi abantwana bakaIsrael uma bengibuza ukuthi lo uNkulunkulu okuthumile ubani igama lakhe wathini nginguye enginguye uzakusho njalo kubantwana bakwaIsrael ngale manje uthi ungikhona ungithumile manje sifuna ke lana ke ku chapter 6 verse 2 ukuthi uthini uNkulunkulu wakhuluma kuMose wathi kuye nginguJehova ngabonakala kuAbraham nakuIsaac nakuJakobe njengosomandla nginguJehova amen ngabonakala uthi manje yena usibiza ngokuthi nginguJehova mase ungiyala ukuthi khona iTrinity lapha amen nginguJehova yes Lord kubani kubantwana bakaIsrael yebo ngabonakala kuAbraham amen ngabonakala kuAbraham nokubani nakuIsaka nakuJakobe njengosomandla ngabonakala kubona njengosomandla nginguJehova nginguye amen kepha ngegama lami lokuthi uJehova nayo ke yani manje uthi elinye igama lakhe akasho ukuthi igama lakhe amen you understand amen uyayizwa into engishoyo kepha ngegama lami lokuthi uJehova kodwa ngegama lami lokuthi nguJehova ngangingazanga ngoJehova bona amen abangazanga ngoJehova bona amen amen abangazanga ngoJehova bona yes Lord ngithi mina labafundisi benu uma bengayicacisi bengafundisi ngayo amen izinja amen ezingenamsila amen ezingakhonkoti yes Lord eziyimpumputhe ezifuna nje ukwenza inzuzo embi ngezwi likaNkulunkulu amen ngoba sikhohlakele amen uthini ngale kwincwadi kaJohane chapter 8 verse 23 amen uJesu Kristu chapter 8 verse 23 incwadi uJohane isahluko 8 verse 23 wathi kubo nina ningabaphansi mina ngingowaphezulu nina ningabalelizwe mina angingowalelizwe ngakho ke ngathi kini nizakufela ezonweni zenu nizakufela emanyaleni enu ngokuba uma ningakholwa ngokuba nifuna ukukholwa nginguye nizakufela ezonweni zenu nginguye amen amen incwadi ngale iya confirm ukuthi unguye nginguye enginguye namanje uya confirm ukuthi evela koJakobe wayengaziyo ngoJehova kodwa igama lakhe uJehova amen amen uJesu Kristu siyantshela sithi uNkulunkulu ongafuni ukukholwa kusho ukuthi ngoba nako impela akafuni ukukholwa uJesu Kristu amen you understand uMose wayesethi kuNkulunkulu bheka lapho ngifika kubantwana bakwaIsrayeli ngithi kubo uNkulunkulu oyihlo ungithumile kini bese bethi kimi ngubani igama lakhe ngizakuthini kubo na lalela ke uNkulunkulu wathi kuMose yes sir nginguye enginguye lalela uselapha phambi kwencwadi kaJohane futhi chapter 8 verse 28 yabona lezi zinto lezi
izinto zikamoya and sithandazela zona ukuthi uNkulunkulu asimbulele nathi simbulele abanye abantu bambuleleke khona bezokhola ngokuqonda nangokwazi bangacabanga ukuthi siyafundisa nje sithuka lamabandla aswathuka amabandla igama elibizwe eBhayibhelini lesibizayo angithuki umuntu igama elithi isitabane elibhalwe phansi eBhayibhelini ukuthi amadoda alalanayo igama lokuthi amafundisi bayizinja abangafuni ukufundisa ngezwi bayizinja igama lokuthi ifebe abantu abangafuni ukulandela abakholwayo futhi isimomusi yabo abathi ke bayakholwa kodwa benza izinto zezwe. Amen. Amen. Lithi iziphingi ifebe idakwa ababulali. Amen. Ngeke baze banuka ifa likaNkulunkulu. Amen. Abafana balala bodwa iJabane. Amen. Ngeke baze balibone ifa ngeke baze banuka ifa likaNkulunkulu. Amen. Do you understand? So manje uyantshela uJesu Kristu ngoba sifuna ukukholwa. Amen. Inamazwi enginika wona. Yes Lord. Hambela Nizakufela ezonweni zenu ngizofela Amen. ezonweni hambe kwincwadi yaJohane chapter 8 iyona le ncwadi hambe verse 28. Yes Lord. Wayesethi uJesu nxa seniphakamisile indodana yomuntu Nxa senibethele indodana yomuntu khona ke nizakwazi ukuthi nginguye nokuthi angenzi lutho ngokwami. Uthi mase nibethelile nayilengise esiphambanweni indodana kaNkulunkulu. Amen. Khona ke nizakwazi ukuthi nginguye niza ilapho enizokholwa khona ukuthi nginguye nokuthi angenzi lutho ngokwami. Uyakhuluma ukuthi ke unguye akenzi lutho ngokwakhe kodwa ngikhuluma lokhu njengokuba ubaba fundisiwe umoya oyingcwele. Ingakho esiphambanweni uma esephuma umphefumulo ukhala kumoya oyingcwele ethini na eli lamasabathini okuhumusha ukuthi ke uNkulunkulu wami ushiyelani na. Amen. Amen. You understand? Yes Lord. So uselapho hlala le ncwadi. Yes Lord. Hlala ile ncwadi le. Amen. Hamba uye verse 34. Incwadi ngokaJohane isahluko 8. Incwadi ngokaJohane isahluko 8 verse 34. Verse 34 uJesu waphendula wathi ngiqinisile ngithi kini yilowo nalowo owenza isono uyisigqila sesono. Noma ngabe ubani ozinikele ekwenzeni isono uyisigqila saso. Yes Lord. You understand? So uma uJesu Kristu ethi uzokhulula abantu ezonweni. Yes Lord. Ngicabanga ukuthi uyasho nje futhi kuwe nalo ncwadi hambe ngaphezulu wencwadi leyo uqala verse 33. Amen. Bamphendula bathi siyinzalo kaAbraham thina asibonange sibe yizigqila zabantu. Wena usho kanjani ukuthi nizakuba ngabakhululekileyo na? Qala kahle ufunde phansi. Bamphendula bathi siyinzalo kaAbraham thina. Bathi bona bayinzalo kaAbraham asibonange sibe yizigqila zabantu. Wena usho kanjani ukuthi sizakuba ngabakhululekileyo na? uJesu waphendula wathi ngiqinisile ngithi kini yilowo nalowo owenza isono uyisigqila sesono. Isigqila kambe asihlali phakade endlini kepha indodana ihlala phakade. Haleluya. Ngakho ke uma indodana inikhulula niyakuba ngabakhululekileyo impela indodana izosikhulula. Amen. Njengoba uMoses wethunyiwe kuthiwa ngokhulula abantwana bakaIsrayeli niyakuba ngabakhululekileyo impela. Abaphumanga eGibhithe impela bakhululeka. Abapostoli ngesikhathi bona befundiswa imfundiso abawutholanga yini isipho sikamoya oyingcwele ngosuku lePentecost eJerusalem. Bakhululeka impela. Uma manje wena kubhaliwe phansi ukuthi ke abakholwayo incwadi kaMark isho njalo ithi abakholwayo bathola lo babonakala ngalezi impawu bayokhuluma izilimi bakwazi ukunyathela izinyoka baphuza ukubulalayo kungababhubhisi bayokwazi ukuthi bakhulume ngezinye izilimi. Amen. Kubhalwe phansi uma ukholwa
iqiniso Yes, Lord. wambuleleka ukuthi wena uyisoni kufanele uphenduke isincwadi kufanele uphenduke ngoba le gospel kwakufanele ishuyeliwe yokuphenduka Amen. mase ke ubhaphathiswe Yes, Lord. uma usubhaphathisiwe ubhaphathiswa egameni lika Jesu Kristu kube ukuthethelela kwezono Hallelujah. kube ukuthola isiphiwo sikamoya engcwele Amen. kube ukuthi uthola isiphiwo sokukhuluma izilimi njengokuba umoya ukunikuphimisela Amen. uma ungakholelwa kulokho uma ungakaze ufike kuleso sigaba leso Amen. ukukholwa kwakho akuphelele Yes, Lord. kumele uthole isiphiwo sikamoya engcwele fanele uthole ubhaphathiso uqala ngebhaphathiso uphenduka Amen. uphenduke ubhaphathiswe Penduke. Hallelujah. thethelele izono Amen. uthole isiphiwo sikamoya engcwele ukwazi ukukhuluma ngezilimi Amen. njengokuba imoya engcwele ukunika uphimisela. Amen. You understand? Yes, Lord. So manje konke kuthenjisiwe uyabatshela ukuthi labo njengoba ngikhona indodana yomuntu abakhululile bakhululekile okwangempela Amen. akukho ukubambezeleka ngoba yini usutsheliwe ukuthi shiya izinto zomhlaba Yes, Lord. izona ezokhulula ukuze wena uhambe ngendlela efanele ukuze wena ukwazi ukuthola ifa lombuso kaNkuluNkulu. Amen. Ifa lombuso kaNkuluNkulu umoya engcwele usaphila Yes, Lord. ukukhanya njengoba bethi ukukhanya sikhuluma ngako ukukhanya. Hallelujah, glory to Yes, God. Lord. Sikhuluma ngawo Jesu Kristu ungukhanya Amen. uthi ungukhanya kwezwe. Yes, Lord. Uma engukukhanya kwezwe wena ungafuni ukukholela ekukhanyeni Amen. uzofela ezonweni zakho uzofela emanyaleni Amen. ngoba yini ke Amen. uthi wena ke uyinzalo kaAbraham. Amen. uAbraham wakholwa Amen. izwi Amen. likaNkuluNkulu kuba ngoba ikhona umfundisi Yes, Lord. waba umprofeti kaNkuluNkulu wakholwa washiya umndeni wakhe nozalo lakhe wakhishwa wayisa kwenye indawo Yes, Lord. Amen. ngoba yini wakholwa laba ke basibiza ngamadodana Amen. nenzalo kaAbraham kodwa bakholwa kodwa kuthiwa bahlola imibhalo ngokuba ekuhloleni kwabo imibhalo bayakuthola ubufakazi bokuthi le mbhalo le ikhuluma ngaye Amen. uJesu Kristu Kodwa ikhuluma ngaye. Hallelujah. bayakuthola lokho uma benokuqonda ngenxa ukuthi ke abafuni ukukholwa uyabatshela uthi ke nizokufela ezonweni zenu. You Hallelujah. understand? Amen. Umfundo 34 Verse 34. UJesu waphendula wathi, yebo ngiqinisile ngithi kini, yilo nalo owenza isono uyisigqila sesono. uwena yabona sesizibali izono Amen. uyafeba Amen. uyisitabane Amen. uyaphuza Amen. uqamba amanga Yes, Lord. uyabulala uyantshontsha uzonda abantu Amen. awunalo uthando lukaNkuluNkulu Amen. uthanda imali kakhulu Uyithanda wena. uzithanda wena ngaphezulu kaNkuluNkulu. Hallelujah. You Hallelujah. understand? Amen. Lokho kuzokholela esihogweni lokho kuphilisa ubumnyameni. You understand? Mawuqhubeka nale ncwadi izokutshela khona izokutshela wena le ncwadi le Amen. izwi kuphela akhuluma ngayo uJesu Kristu kwincwadi kaJohane chapter 12 verse 49 47 ethi ke akusilole izwi akulona angizelanga uzokwahlulela Amen. Wathi ngizosindisa. ngizosindisa izwi Hallelujah. Amen. kodwa uma umuntu engawagcini lamazwi ami Amen. engawalondolozi Amen. Amen. akumina obahlulelayo kodwa izwi Amen. eliyokwahlulela ekugcineni Yes, Lord. njengoba namanje simile kule gospel yokuthi ke phenduka phuma esonweni Yes, Lord. phuma kula mabandla enamanga Hallelujah. yeke uhlabela amadlozi Amen. yeke uba isangoma phuma ekuthwaseni Amen. funa umoya engcwele zonke lezo zinto izinto zamadimoni. Amen. You understand? Ngoba uNkulunkulu wanikela lezo zinto ngenxa yokuthi anifunanga ukukholwa iqiniso. You understand? Yes, Lord. So uthini uJesu Kristu lapho? Amen. So qhubeka ku-37. Yes sir. Ngiyazi ukuthi niyinzalo ka-Abraham. Kuyazeka ukuthi nina ninzalo ngokwegazi ke manje ngoba uthi uJesu Kristu kuNikodemu umuntu ngeke aze awuthole umbuso wezulu uma engazalwanga ngokamoya uma engazalwanga kabusha ukuzalwa kwenyama okwenyama kodwa ukuzalwa ngokwamoya thina sishumayela izinto zikamoya. Hallelujah. Kepha nifuna ukungibulala Kepha nifuna ukungibulala ngokuba izwi lami lingenandawo kimi.
nina nizonda abantu abashumela lehlobo legospel ngokuba izwi likaNkulunkulu alikho kunina lingenandawo kini alinayo indawo kuwena ngoba umfundisi wakho akashumayeli ngalento ukuba umfundisi wakho uyashumayela ngabe uamen weba ngabe bayaqhasha uamen. Hallelujah. You understand? Hallelujah. Ngenxa ukuthi niphila amanyaleni Amen. nizofela ezonweni zenu. Yes, Lord. Oh amen bayanqaba ukuphuma ngoba nisayifebe Amen. nisaphinga nisantshontsha nisaqamba amanga nisafuna ukubulala abantu Nenza imisebenzi nisafuna ukuba itabane nenza imisebenzi ucasulwa nale ngoba nawe uzela isitabane Satan. Hallelujah. ingakho nizofela emanyaleni ngokuba ukukholwa kukho kunina Amen. ngokuba ney'khundla kunamabandleni amanga. Amen. Nemali nzuzembi. Yayizolonto leyo Ngikhuluma lokhu engikubonile mina kubaba. ukhuluma izinto azibonile izinto zonke azikhulumayo uhola umoya ingcwele akenzi intando yakhe nami njengoba ngikhuluma la angenzi intando yami Amen. Nina ke angenzi intando yami njengoba ngimlana ngenze intando kaNkulunkulu uma ngifela izwi ngifa manje ngibulawela ukuthi ngiyashumayela ngale gospel Amen. anginankinga Yes, Lord. ngoba noJesu Kristu kwenzeka the same thing ebatshela the same thing lengibetshela wona namanje ukuthi ngizofela emanyeleni Yes, Lord. ngoba ngifuna ukuhlukana nezono zenu Yes, Lord. ninethezekile ezonweni Yes, Lord. nikhonza imali ngaphezu kwaNkulunkulu Amen. uyoqamba amanga ukuze uthole umsebenzi Amen. Amen. kodwa uzongitshela ukuthi wena uneqiniso umuntu wonke umuntu uyethinje isincwadi zonke indlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe kodwa uNkulunkulu ukala imoya namanje uNkulunkulu ukala imoya Amen. uthi abangahambi ngendlela zeqiniso Amen. abathanda ingcebo ngaphezu kwakhe Amen. ngosuku lokugcina ngosuku lokwahlulelo Yes, Lord. ngosuku lolwaka bayabonakaliswa ngoba sebetholele umnikelo nomkomelo wabo khona emhlabeni bathanda imali ngaphezu kwaNkulunkulu abafuna ukuphila kwakona phakade ingakho uJesu Kristu ethi ke nifuna ukungibulala Amen. Ngikhuluma lokhu engikubonile mina kubaba. mina ngikhuluma lokho engikubonile kubaba nami ngisho the same thing Nina ke nenza lokho enikuzwile kuyihlo. nani nenza lokho enikuzwa kuyihlo wena uSathane Yes, Lord. ngama TV Yes, Lord. ngala bafundisi beni bamanga Yes, Lord. abahola uSathane Internet. Hallelujah. internet Amen. television Hambelana amandla. iradio Amen. ugovernment Amen. Zonke izimpawu zenkohliso. zonke impawu zenkohliso ziza ngandlela zonke zibakhipha busy ka Facebook Amen. Amen. bagqoka ivathe bashuthe bagcwalisa izithombe kuma social media engasave bekholwa Amen. kodwa umuntu ubhizi phamsi ibhodlela kabhiya Amen. ubhizi wabana bafana ekhoneni Afeke uyathakatha uzonda umakhelwane. ubhizi ufeba ngomzimba wakhe Hallelujah. ufeba nangomoya usondeza yona usondela uthele usonde emaromini usondela yonke indawo uthi ayikho inkinga kufanele ingekho inkinga ngoba uholo babo kuSathane nenkanuko zakhe ithini incwadi Baphendula bathi kuye ubaba nguAbraham. ubaba nguAbraham uJesu- basho njalo namanje Hallelujah. bathi uNkulunkulu wethu uJesu Kristu Amen. uJesu Kristu uNkulunkulu wethu abakwazi nokuthi bachaze ngeTrinity Amen. ungasho ngathi uJesu Kristu uNkulunkulu wakho kodwa manje ukhonza isithixo odongeni unesithombe odongeni ufake irosala emqaleni uJesu wathi kubo uma beningabantwana bakaAbraham lalela uma beningabantwana nina bakaAbrahama noma nina uma beninzalo kaAbrahama beniyakwenza ini imisebenzi kaAbraham umsebenzi kaAbrahama imisebenzi yokukholwa kodwa kalokhu nifuna ukungibulala kepha njengoba sikhuluma leqiniso leli simla sikutshela ukuthi yeke uhlebela amadlozi yeke untshontsha yeke ukuphuza yeke ukufeba yeke uqamba amanga yeke ukubulala Yes, Lord. Kodwa kalokhu nifuna ukungibulala mina muntu onitshele iqiniso engilizwe kuNkulunkulu. iqiniso nami ngilizwe uNkulunkulu lento esho uJesu Kristu nami ngisho yona Yes, Lord. akekho kumina njengoba ekhona kuKristu kodwa wangithembisa umoya engcwele ukuthi uma ngihlala Amen. ezwini lakhe Hallelujah. haleluya Hallelujah. haleluya haleluya Hallelujah. umoya engcwele Amen. uyawehlela kimi kuyoba yifa lethu Amen. thina sikhola ngokweqiniso Abraham akakwenzanga lokhu. uAbraham azange azaphikisa izwi lenkosi Amen. uAbraham azange agoloza isiprofeso senkosi Amen. Wakholwa. wakholwa Amen. so uma nawe manje uneBhayibheli yonke into esikhuluma phansi nesikhulumayo ibholo phansi eBhayibhelini Amen. yini ekwenza ucasuke yini ekwenza uthule ungabi nawo amen Amen.
yini ekwenza ukuthi ke uqhubeke nokuthi wena uright ngoba wabhaphathiswa ngegama likayise negama lendodana negama lika moya oyingcwele unenkani Amen. Amen. unenkani Yes, Lord. iyatshela iBhayibheli ukuthi ke wabhaphathiswa egameni kaJesu Kristu umpostoli Pawulu. Amen. Abafundi abahlangana nompostoli Pawulu babhaphathiswa egameni lenkosi uJesu. Amen. Yes. Baningi kwincwadi yezenza ababhaphathiswa egameni likaJesu Kristu. Yes, Lord. Mina ngifuna oyedwa ozongikhombisa yena owabhaphathiswa ke egameni likayise negama lendodana negama likamoya oyingcwele. Ngifuna ungikhombise. Amen. Oyedwa angifuna abaningi, ngifuna oyedwa. Do you understand? Yes, Lord. So manje uJesu Kristu uthi nizofela emanyaleni ngicela uqale uqedele ngalo ngoba khona la ngifuna sifike khona. Mengihamba nawe ngifuna ungihambise ungihole ngayo lo ncwadi. Ithini lo ncwadi? Amen. Baphendula bathi kuye ubaba ungu-Abraham. Ubaba ungu uJesu wathi kubo uma beningabantwana baka-Abraham Yes sir. beniya kwenza imisebenzi ka-Abraham. Uma nina ngempela niyakholwa Amen. uJesu Kristu. Amen. Fanele nigcine yonke imiyalelo ebhalwe phansi eBhayibhelini. Amen. Especially kwi-New Testament. Amen. Ethi abantu besifazane abavumelekile ukuthi bafundise. Amen. Ucasulwa yini Amen. ukuthi kuthiwa umuntu wesifazane angashumayeli? Ngoba kuthiwa umuntu wesifazane uyena okhohliswe kadini. Amen. Akusiyena owadama okhohliswa. Umuntu wesifazane ufanele ukuthi athi beke bandleni athule. Sizu amen kuphela. Yes, Lord. Why wena ufuna ugquma lapha uze izinto nespirit ujuluka uconcisela abantu ngomjuluko uduza amathe nezinto lezokufakelwa nemakeup nobhuti inqwebe Amen. namashiyo okufakelwa Amen. Hallelujah. nomlomo ophendiwe ngathi inyoni. Amen. Amen. Hallelujah. Uthethe laphi lo mthetho uma ukuthi ngempela wena uyakholwa ukuthi indodana kaJesu Kristu? Yes, Lord. Hallelujah. Kodwa kalokhu nifuna ukungibulala. Kepha nina niyamcrucify kumanje uKristu. Mina muntu onitshele iqiniso Niyamcrucify manje uKristu ngoba nifuna ukulandela imfundiso yakhe. engilizwe kuNkulunkulu. Yonke into uNkulunkulu ayikhuluma kuKristu niyayinqaba. Wonke umuntu owenza into ephambene osibiza ngomKristu noma uthi uyakholwa. Amen. Abraham kakwenzanga lokho. Akakwenzanga lokho Abraham. Nina nenza imisebenzi kayihlo. Nayo-ke indaba iyagcizazela incwadi ithi nenza imisebenzi kayihlo. Nenza imisebenzi kayihlo. Nina ningafuni ukuhambisana nencwadi ebhalwe phansi. Angikhathali noma ngabe isihlobo sami noma ngabe umngani wami noma ngabe angisabafunda abangani, especially abangani abangakholwa. Ngifuna obhuti nosisi abakholwayo abahamba ngendlela yokukholwa. Hallelujah. Ngoba kwincwadi uselapho Amen. uhambe kwincwadi yaLuka chapter 12 verse Nina 49. nenza imisebenzi kayihlo. Nenza imisebenzi kayihlo. Ngifuna ukubakhombisa ukuthi uJesu Kristu akazelanga ukuzokwakha abangani lana. Akazelanga ukuzokwakha abangani. Nabonke abantu engangiphila nabo enyameni ngabashiya phansi. Mengibabona ke babingelela ngoba kuthiwa thanda umakhelwane wakho njengoba uthanda. Kodwa kushiya ukuthi angihlale nezoni. Ngoba incwadi yaseKorinte yesibili isahluko se6 chapter 14 ithi ke ungahlali nezoni kukuphi ubudlelwane ezonweni nabantu abakholwayo. Amen. Ithi phumani kubona. Amen. Ningathinti lutho elingcolile. Amen. Ngiyakuba uyihlo kunina. Amen. Nibe ngamadodana namadodakazi. Amen. Ngiyonifaka umoya oyingcwele Kuze nazi umehluko phakathi kokungcolile. ukuze sazi umehluko phakathi komngcolile nokuhlambulukileyo. Hallelujah. Incwadi ngokukaLuka 8. Luka chapter 12 verse 49. Incwadi ngokukaLuka 12 Mawuqeda lapho usiphendela ngale soqedela. verse 49. Yes sir. Hallelujah. Ngize ukuphonsa umlilo. Uthi emhlabeni. ngiyelela ke manje izindoda emadoda uJesu Kristu indoda esikhondla ngesibindi nangamazwi nangokuthi ke iyamela iqiniso. Amen. Iyalimela iqiniso uJesu Kristu. Uthi ngize ukuzophonsa umlilo emhlabeni. Ngize ukuzophonsa umlilo emhlabeni. Why? Bengifundisisa kangakanani ukuba sewokhelwe. Bengifunisisa ukuba ngabe sewuqalile umlilo. Already. Amen. Hlukana inhloko nesithandi. Amen. Do you understand? Hallelujah. Lo mlilo lo usiyawufuna ngoba vele sewuqalile wabaswa lo mlilo lo. Kuqale kuhlukana inhloko nesithandi kubonakale abakholwa ngempela.
nabakholwa ngokudlala uthini abangcwele amen kepha nginombhaphathiso kepha kunombhaphathiso enginawo engimele ngibhaphathiswe ngawo engizawubhaphathiswa ngawo yebo ngikhathazekile kanjani uze ufezeke ngikhathazekile until umbhaphathiso ufezeke kusho manje ufuna lo mbhaphathiso wenzeke ukuze kuzobonakalisa ukuthi unguye amen amen nginguye amen unguye amen usho njalo yes lord njengoba aqhubeka ngifuna uqhubeke kule ncwadi ahambe njengoba uselapho ngifuna uqhubeke kule ncwadi baba hlala kuyona gijima ngifuna usho lento ekumele ayisho verse 50 noma verse 51 amen nithi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni nithi ngize ukuletha ukuthula umbuzo lo wangithi amen uyabuza amen nithi ngize ukuletha umbuso emhlabeni na ngithi kini cha uthi cha ngoba yini benza uJesu lo uJesu abamdweba esithombeni lo Jesu lo oyisikhohlakali osithombeni engazi ukuthi kuyisitabane lo osimemile amengazi ukuthi nje isitabane izandla zakhe mombuka usoft nalobo abamdlala lapha kuma movie okhuluma nje engazi ukuthi ngempela uyisitabane yabona nje ukuthi labantu badlala ngathi uthi ke angizelanga lana mina ukuzoletha ubumnandi amen ngiletha ukuzohlukanisa yes lord kepha kalokhu ukwahlukana ngilethe ukwahlukana why ngoba manje sekumele kuhlukane phana indawo ukuthi ke usafuna ukulandela lenkolo yakashembe nogogo wakho noma nomkhulu wakho noma wakho noma ufuna ukuza eqinisweni kaNkuluNkulu elikuJesu Kristu noma usafuna ukuyokhonza emaromini ukhonza uNkulunkulu abathathu noma uzolandela iqiniso laNkuluNkulu elibhalwe phansi eBhayibhelini ngezwi likaNkuluNkulu amen usizohlukanisa usafuna ukuhlabela amadlozi noma ufuna ukukholwa ngokweqiniso zikhethele hallelujah glory to God kepha nginombhaphathiso engiza kubhaphathizwa ngawo kunobhaphathisa kumele ngibhaphathiswe ngawo ngikhathazekile kanjani uze ufezeke ngikhathazekile kanjani uze ufezeke kuthi manje lento iyamudla amen ngoba fanele bethelwe useyazi vele ukuthi hayi ngizombulala njengoba ekhulumile kwincwadi kaJohane wathi nifuna ukungibulala amen hallelujah hallelujah incwadi ngokuka Mateyu 20 incwadi ngoMateyu 20 verse 22 verse 22 uJesu waphendula wathi anikwazi enikucelayo ningasiphuza yini isitsha engiza kusiphuza na bathi abafundi bakhe becela ukuthi inkosi singakwazi ukuthi sihlale nathi ehlane sobukhosi nawe na abaqondi ukuthi bacelelane amen ukuze bona bathole lenzuzo ezothola uJesu Kristu kufuneka bahlale ezwini lenkosi kuze kube kufika isikhathi sokugcina amen ukuze baphuze kule nkomishi lezo phuza kuyona uKristu wonke wangona manje wangitshela ngithi manje uma ngishubela le gospel ngi-attack ugovernment ngi-attack izitabane ngi-attack abantu abafebayo ngi-attack idakwa aba-attack mina izwi engilikhulumayo elingumahluleli hayi umhlengi amen bazongibulalela izwi bazongizondela izwi engilikhulumayo ngokuba mina nginandaba angincengile angikhathalele kuthenjwa umuntu engimthembayo uyedwa nengifuna athembele kimi ngezwi lakhe uNkulunkulu uJesu Kristu kuphela ngale kwalokho umuntu uma ezoza ngomqondo obuhlakani bakhe la kumina angisithenge leso skelemu angisithengi leso skelemu ngoba ngihleli ezwini angikudluki angishoni ngakwesokhohlo noma ngakwesokunene ngihleli ezwini ngihamba ngendlela kaKristu yeqiniso neyokuphila neyokukhanya you understand qhubeke incwadi yaLuka ngifuna incwadi yaLuka lapha uqhubeke ku52 noma 51 qhubeka baba amen 52 yes sir ngokuba kusukela manje kuya kuba khona abayisihlanu abantu bazobe u5 endlini eyodwa inye bahlukane abathathu nababili ababili nabathathu hlukane phakathi nendawo it's 2 against 3 3 against 2 amen 2 against 2 hlukane inhloko nesixhanti bayakwahlukana uyise nendodana indodana noyise ubaba wakho mekhonza kaShembe uyaphuma manje wena uzolandela iqiniso amen ubaba wakho uma ekholelwa emadlozini uyaphuma manje ubaba wakho uma ekholelwa ekutheni afuna abe nesithembu uyaphuma manje
uyezwa loo nto le awuhambisana leyo nto wena unina nendodakazi uma wakho uyaqhubeka uyaphinga uyafeba usakhonza emaromini wena uyaphuma kulelo bandla ulandela ibandla likaKristu leqiniso indodakazi nonina usonde emaPentecoste amen indodakazi nonina indodakazi yakhe isonde emaPentecoste wena mama abuyela ngapha eqinisweni amen unina inhlobo nesithandi unina zala nomalokazana hlukaniswa yonke into unina zana nomalokazana wakhe yes sir umalokazana nonina zala yayizwa loo nto leyo haleluya kuyahlukaniswa yonke into wayesethi nakuzo izicuku yebo nxa nibona ifu likhuphuka entshonalanga yebo masinyane nithi iyeza imvula kube njalo futhi nxa kuphephetha iningizimu nxa kuphethe iningizimu liza kubalela lithi kuzakubalela kube njalo kuba njalo okay shiya lapho buyela ngale ncwadi kaJohane siyoqedela ngencwadi kaJohane ngifuna uyongifundela uverse 37 qhubeke kona haleluya incwadi ngokukaJohane isahluko 8 verse 37 noma 39 ngoba sesifundile uverse 37 verse 39 yes sir baphendula bathi kuye ubaba nguAbraham ubaba nguAbraham uJesu wathi kubo uma beningabantwana bakaAbraham beniyakwenza imisebenzi kaAbraham yes sir kodwa kalokhu nifuna ukungibulala mina muntu onitshela iqiniso yes sir engilizwe kubaba kuNkulunkulu uAbraham kakwenzanga lokhu uAbraham akakwenzanga lokhu nina nenza imisebenzi kayihlo nenza imisebenzi kayihlo wenu ubaba wenu unizomuzwa manje ukuthi ubani bathi kuye thina asifetshwanga kubona bophingwa asizalwanga ngokuphinga yebo sinobaba munye uNkulunkulu hallelujah glory to God wathi kubo uyamuzwa uJesu uSathane emekhuluma ngamadodana kaSathane emaBandleni abakholwayo manje abakholwa leqiniso leli basibiza ngamadodana kaSathane baze babe sophisticated thina amaKristu wawo thina sebangcwele siyabingelela uSathane akeze ngegama lakhe angeke akaze eze ngegama lakhe ngeke umbona ngemsebenzi imisebenzi ukushumayela igospel engekho amen ungabhabhathisa abantu ungashumayeli impumelelo yokuphenduka ungakhulumi ngesono yes lord ukusaba uhambe ufundele ube umfundisi khona uzokwazi ukuthi umanipulate noma udicilele phansi igospel ibe weak njengawe njengoba weak ngenxa yenzuzo njengoba ungenamgogodla ungenamadolo aqinile unteke nina nemfazi wakho ukuthi abe umfundisi ingane yakho isitabane uthi ubishop nengane isitabane uthi ubishop ingane zakho ziyidakwa ziyafeba uthi uyafundisa esontweni lakho ufuye ifebe abantu abakade baqala ukusonda konje abaguquki basaqhubeka bayafeba esontweni bamithisana nithi ibandla likaKristu lelo ibandla likaSathane lelo kokhela ngisho ikwaya ukuze kuba nomsebenzi nishumela ngo-organ niyabona bazalwane usho organ ngemumva washo Jesu bebezinto angekho izilibe weak beshubeshana bashumayela amen shoma izandla zakhe nina nenza imisebenzi kayihlo nenza imisebenzi kayihlo bathi kuye thina asizalwanga ngokuphinga sinobaba munye uNkulunkulu wathi kubo uJesu uma uNkulunkulu ebenguyihlo beniya kungithanda mina uma uNkulunkulu ubenguyihlo ngoba mina ngizele igospel engishumayelayo legospel leli vangeli engilishumayelayo elukubuyisela abantu endleleni zokukhanya abantu bafunda ukuthandana ngoba ngizolifutshela ukuthi ke now isikhathi sokuthi nihambe ngale miyalelo yekani ukufeba yekani ukuphuza yekani ukudakwa yekani ukuntshontsha yekani ukuphinga yekani ukuqamba amanga phumani kulamasonto yekani ukuhamba lamabandla amashembe ama Roman Catholic Church amaLuthela maningi ke futhi manje amasonto asekhona ayimfeketho akhiwa nje abantu abavele balala ebusuku baphuphe benesonto uSathane bakhohlisa bavuke bavule imjondolo bavuke bavule baqashe izindlu amen bantu abafundisi balutha abantu bagqoka izathule ezinde ezikujile amen
benza umsebenzi kaSathane. emva kwalokho bese beqedile ukudla imalini bese bokwenza amaphathi bakudaka utshwala. Amen. Ninkethi unabafundisi fundisani ulala nabantu esontweni lakho. Amen. Uyini oyifundisayo ucasulo kunawo ulala nomfundisi. Amen. Ucasulo kunawo uthola namantombazane ebandleni. Amen. Awuyele esontweni ukuyoguquka uyokholwa uyela uyobheka intombi ngoba nazo lezingane zibukeka njengezifebe zifaka i-makeup zifaka ikete ezincane Amen. ziveza ama-cleavage. Banikelwe kuSathane. Nihola usathane ithini incwadi. Banikelwe. Hallelujah. Mina nenza imisebenzi kayihlo. Niyenza imisebenzi kayihlo. Bathi kuye thina Wonke lamabandlenu Amen. angikhathali unengane eziwu-4 Amen. ungashadile Amen. uthi uyakholwa Amen. ukholwa kaSheme Amen. usaqhubeka usazala Amen. ungashadile uyafeba Amen. mekuphatha kabi lento ngoba iqinisa likho kuwena usathane uyakuhola. Amen. Uma uNkulunkulu ubenguyihlo, Uma uNkulunkulu ube nguyihlo, uma uNkulunkulu lesikhuluma ngaye manje lo uJesu Kristu akhuluma ngaye ube uyihlo, beniya kungithanda mina beniyakulithanda iqiniso elikuKristu ngokuba ngafika ngivela kuNkulunkulu. ngoba liphuma kuKristu iqiniso. Amen. Ngokuba angizizelanga ngokwami. Hayi iqiniso lilethwe uNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu ke kwincwadi kaIsaiah chapter 7 verse 17 verse 14 uNkulunkulu uyakuletha isibonakaliso. Yes, Lord. Yes, Lord. Intombi into iyakuzala indodana. Amen. Amen. Yafika ingilosi kwincwadi kaMathewu. Amen. Yatshela indodana intombi indodakazi nayo indodana yabatshela ukuthi nizothola ingane. Amen. Lo indodana isitholile ukuthi unkosikazi wayo ukhulelwe uMary. Amen. Ethi sifuna ukumlaxaza. Yafika ingilosi ngephupho yamtshela ukuthi ungamlahli uMary. Lokho akuthwele kwamoya engcwele. Akazizelanga uJesu Kristu. Yes, Lord. Njalo abafundisi bena bavuka ekseni bafuna ukuba abafundisi. Ungabazi baqhamuka. Bengathunyiwe umoya engcwele. Amen. Ingakho besaba ukunitshela lento esintshela yona. Ngoba abanayo imgogodla abanaso isibindi. Iyasho incwadi ithi labafundisi laba abanasibindi Amavaka. bamavaka. Amen. You understand? Kepha yena ungithumile. Kepha yena ungithumile. Amen. Uthumile abanesibindi njengoba thuma indodana yakhe ilunge ngayo yonke indlela. Amen. You understand? Ngiphe uthi lapho Yini ukuba ningayizwisisi inkulumo yami na? Ngokuba aninakuzwa izwi lami. Yebo. Nina ningabakayihlo uSathane. Nayo ke indaba. Nithanda ukwenza izinkanuko. Ningabakayihlo uSathane nithanda ukwenza izinkanuko zikayihlo. Yena wayengumbulali wabantu kwasekuqaleni. Ubulala abantu ngokomoya. Amen. Amen. Uze nje ubulala abantu ngokomoya wabulala uEva engadini. Amen. Wamoyisa esonweni nendoda yakhe uAdam. Amen. Wabulala wafaka uKayini umoya omubi. Amen. Wabulala uAbel. Wabulala umfowabo. Hallelujah. Umoya kaSathane. Amen. Lo sesebenza kunina namanje. Njengoba uzonda. Amen. Qina inhliziyo. Hallelujah. Uhlekile sesikhundla uyikhansela ubulalisi uthenga abantu ukuthi babulala umuntu. Amen. Ukuzongena kuso sikhundla umfundisi. Yes, Lord. ufaka ushevu kuku etiyeni yomunye umfundisi ngoba la kufuna isikhundla ungenyoka nemithi. Do you understand? Nibange ikhundla emsebenzini uhambe enyangeni yolanda imithi ngoba ufuna ukubekela umuntu umuthi afa umuntu agule ngoba ufuna isikhundla ngemali yonke lento yenza ngokuthanda imali. Uyabona uSathane ubahola kanjani? Nina ningabakayihlo uSathane. Ningabakayihlo uSathane. Nithanda ukwenza izinkanuko zikayihlo. Wena wabothwala. Sezixakile into zakho zokuthwala lenyoko othwele ngazo. Ulanda ingenza abantu sidakiswa utshwala uhamba ngemoto eyibizayo kodwa still usahlupheka ebusuku akwazi ukulala. Yena wayengumbulali wabantu kwasekuqaleni. Wabulala ingenza abantu uzalise nalezi nyoka lezo zilande kulamathakathi bakho ngenxa yemali. Akeme eqinisweni. Anginaqiniso, alikho iqiniso. Ngokuba iqiniso lingekho kuye. Iqiniso alikho kuSathane. Lingabakho kanjani iqiniso emadodakazini amadodana akhe lingekho kuyena? Ningabakayihlo uSathane. Nxa ekhuluma amanga
ukhuluma okungokwakhe hayi khuluma amanga ukhuluma into yakhe vele uzela amanga nezingane zakhe zizelwe ngamanga lokhu engumqambi manga noyise wawo angisho lengishoyo amen uphuma kini uqamba amanga amen uthi uyofunda kune study santambama kodwa uyovula amathanga uyovulela umfana ningashadile naye ongaziwa kini nawe waziwa kubo ngenkanuko nobufebe nihola usathane ngoba uNkulunkulu akekho empilweni zenu akekho uNkulunkulu amazanga anginandaba ukuthi wena uphatha kangakanani ngoba uyingoba uyazazi ukuthi usifebe ingoba uyazazi ukuthi uyisela ingoba uyazazi ukuthi umqamba amanga ingoba uyazazi ukuthi umbulali ingoba uyazazi ukuthi isidakwa esesehlule ngoba abashumayeli ngalento abafundisi benu bamavaka iholo amavaka yes lord kepha mina ngokuba ngikhuluma iqiniso kepha ngokuba mina ngimele iqiniso anikholwa yini anifuni ukukholwa iqiniso nikholwa izinto ezimnandi ezojabulisa inhliziyo zenu ezokwenza ukuthi nihlale ninethezeke esonweni haleluya nigqoka uniform engathi uniform anenza nibe ngcwele ngisho ugqoka uniform yakho ngisho unikela ngemali yakho khohlakala ngeke uzubone izulu uma ungayigcini imiyalelo kaNkulunkulu njengoba injalo haleluya soze yes lord yes lord haleluya amen soze haleluya kumuphi kini ongangilahla ngesono na umuphi omukini nami ke manje ngibuza umuphi kini ongalahla uKristu ngesono na amen wona ngani uKristu baze bambulale amen ukumele iqiniso uyazi sasa wenza njani ukhuluma ngesono athi nawe nje amen wawusesonweni ngiyamthanda message wawusesonweni ngoba kusho ukuthi angisekho kuleyo position amen ingakho ngikwazi ukukhuluma ngesono kanje amen ngoba angisekho kuleyo position wena usangikhomba lapha angisekho lapho sekusekhanyeni usakhombe kumnyameni yes lord sebenze emdala you understand isincwadi haleluya kwincwadi yabaseKorinte hallelujah any man amen who is in Christ who is in Christ he's the new creature he's a new creature okudala kudlulile all things beka are passed away hallelujah all things have become new amen ngisidalwe esisha ngezwi ngesibhabhadiso sikamoya ingcwele hallelujah hallelujah glory to God hallelujah yezo lonto beka okudala so uyakhomba wena ukhomba isithunzi sami ngemumva mina ngiyahamba ngabe ekhanyeni amen ukhombe kumnyameni amen ngoba yini esikungese ukuthi ubuke ngibe isibonelo kuwena wena ungibona ngiyisitha kuwena ngoba yini vele lokho olayo uyisitha seqiniso sathane yes lord onamabibane yes lord yes lord do you understand yes lord qhubeka kepha mina ngokuba ngikhuluma iqiniso anikholwa yimi ngokuba mina ngikhuluma iqiniso angifuni ukukholwa yimi kumuphi kini wangilahla ngesono na uma ngikhuluma iqiniso anikholwa yimi ngani na lalela ngoba abafuna ukukholwa iqiniso uhambe la ufunda verse 54 uqala ku verse 54 amen khona sifuna sesiyibhala ngaphansi egcineni ngoba uthe nginguye amen niyothi mzukwane ningibethele siphambanweni nabo niyokholwa ukuthi nginguye you understand and futhi manje incwadi ngale Exodus chapter 3 ithe verse 14 bekungithuma baba kukhuluma uMose ekhuluma kuNkulunkulu ethi ke uma ngithuma ngithi ngiyafika kubona ngithi uNkulunkulu wenu obaba wenu ungithumile niyakuthi mebebuza ukuthi ubani igama lakhe nginguye enginguye yezo lonto le wasefika funa lapha kwincwadi yakhona Exodus chapter 6 verse 2 wathi ke before ngiba uNkulunkulu kuAbraham ngavela before ngavela kuAbraham njengoNkulunkulu ngavela kuIsaac njengoNkulunkulu ngavela kuJakobe njengoNkulunkulu kodwa phambilini angaziwanga njengosomandla kodwa silungisa hallelujah chapter 6 amen verse 2 amen uNkulunkulu wakhuluma kuMose wathi kuye ngingujehova ngabonakala kuAbraham kuAbraham njengosomandla kepha haleluya kepha ngegama lami lokuthi uJehova ngangingaziwa kubo ngegama lami ekuthiwa nguJehova ngangingaziwa kubo haleluya nginguye amen engunguye somandla nguNkulunkulu amen nguJehova sebawoti amen amen
Amen. NginguJesu Kristu. Amen. Ndodana yomuntu. Ngumqali Nini mandla onke. nesiphetho. NguAlpha, Amen. nguOmega. Amen. Amen. uNkulunkulu ongona phakade. Amen. Umnini mandla onke. Hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu oyedwa njalo lo. Amen. Bese uzongitshela ngeTrinity, ukhombisa wona ukuthi niyidomu, Hallelujah. niziwula. Amen. Niholwa abantu abangafuni ukuntshela iqiniso. Amen. Ithini incwadi ngale 54. uJesu waphendula wathi uma ngizidumisa Chapter mina. verse. Ngokuka Johani sahluko 8 Yes sir. verse 54. uJesu waphendula wathi uma ngizidumisa mina udumo lwami luyize. Ngubaba ongidumisayo. Lalela thina sihlezi sitshela lento ukuthi yabona sebeshuma igospel. Angifune dumo, Amen. ngidumisa igospel ngoba into ozoyikhuluma ngami into ebhalwe phansi. Amen. Mina angitholi dumo, mina ayikho into engitholayo. Ngidumisa uNkulunkulu ngezwi. Amen. So uma wena uzokhuluma ngami uthi mina ngiyazenza noma ukhuluma wena ukhuluma ngezwi ngoba yonke into esikhuluma ngayo sithi ke itheni lencwadi. Hallelujah. Uma ngizidumisa mina udumo lwami luyize. Uma ngizidumisa mina udumo lami luyize, nangisho njalo. Uma ngithatha ngizama ukuzidumisa udumo lami luyize, anamsebenzi. Hallelujah. Ngubaba ongidumisayo. Sidumisa uNkulunkulu oyena odumisa uKristu. Enisho ngaye ukuthi unguNkulunkulu wenu. Lo engikhuluma ngaye nonke nethi uNkulunkulu wethu. Siyathanda ukuthi ke manje ukhuluma ngento zikaKristu noma ngeuNkulunkulu sibe serious. Userious kanjani emva kwalokho abuyofeba? Kanti animazanga. Ungakhuluma kanjani, ungayihlonipha kanjani into ongayazi, ungayihlonipha kanjani into ongayazi? Kanti animazanga. Kepha mina ngiyamazi. Kepha Mina ngiyamazi. nami ngiyafakaza ngithi ngiyamazi. Angikaze ngimone ngamehlo enyama kodwa ngiyakholelwa kuyena. Uma ngithi Ngikholelwa ezwini lakhe. Amen. Ngoba akekho sekwamona ngaphandle kwendodana ehlele emhlabeni isuke ezulwini. Iyona kuphela emaziyo. Amen. Uma ngithi angimazi ngingaba ngumqambi manga njengani. Kepha ngiyamazi. Ngigcina izwi lakhe. Ngigcina izwi lakhe. Ngigcina izwi lakhe. uJesu Kristu uyamazi ngoba ugcina izwi lakhe. Ngisho the same thing ayisho uJesu Kristu. Amen. Umehluko kuphi? Amen. Yini azokupasela ikucasule? Ngisho the same thing esho uJesu Kristu. Uthini uJesu Kristu? Amen. Ngiyamazi. Ngiyamazi Ngigcina izwi lakhe. ngokuba ngiyaligcina izwi lakhe, ngiyashumayela ngezwi lakhe. Kepha ngiyamazi. Ngigcina izwi lakhe. Yebo. uAbraham uyihlo wathokozela ukubona usuku lwami. uAbraham wayathokozela Ukubona usuku lwami. wayesazi uAbraham ukuthi uyofika uNkulunkulu emhlabeni esenyameni. Walubona wajabula. Ngomoya walibona wajabula Amen. ngoba wakholwa. Lalela, wakholwa. Amen. Amen. Ayikho enye into onke mhlawumbe umbona ngamehlo enyama cha. Wakholwa. Wakholwa. Amen. Ngokukholwa. Ngokukholwa usubonile. Ngithi mina ke ithi incwadi abakholwayo babusisiwe abakholwayo. Yes, Lord. Ngokuba inhliziyo zabo babusisiwe inhliziyo yabo ehlanzekile ngoba bayobona uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Inhliziyo yami ihlanzekile. Hallelujah. Ngimonile uNkulunkulu inkazimulo yakhe. Yes, Lord. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Base bethi kuye abaJuda Ehe. akwabi neminyaka engama-50 Bathi kanti uAbraham usuke wambona na. ungakobi nakuba neminyaka emingaka. Hallelujah. Usamncane. Amen. Akusha nje 55 years. Amen. 54 years. Senyameni. Kodwa manje inyama. Hallelujah. Yabona inyama Yakulutha. iyisitha entweni zikamoya. Hallelujah. Inyama iyayivala ingqondo entweni zikamoya. Ingakho uma uze enkosini uza uzihambulishe uzehlise njengengane. Ingakho uJesu Kristu ethi ke uma ningazehlisi nifane nale ingane ezincane ngeke nize ningene ezulwini. Hallelujah. Ngeke. Hallelujah, glory to God. uJesu wathi kubo, Yebo. ngiqinisile ngithi kini engakabikho uAbraham. Lalela, izolendaba sesiyayibhala incwadi manje. Usayaphinda yakonfirma ukuthi yena unguNkulunkulu. Amen. Uthi ke ngiqinisile Ngithi ngithi kini engakabikho uAbraham ngangikhona mina.
Hallelujah. ngangikhona mina engakubi khona uAbraham okusho ukuthi nginguye Enginguye. Hallelujah. do you understand Hallelujah. you know gospel lesinifaka yona Amen. ekumele niyazi ukuthi uJesu Kristu unguNkulunkulu emkhiphe ebunyameni uthozana ekhanyeni Amen. hambani ngendlela zika Kristu Amen. nibe ngcwele abantwana baNkulunkulu uMoses wathi ekhuluma naye wathi ababe ngcwele ngoba yena ungcwele Amen. hambe kwincwadi uNkulunkulu wathi kuMose nginguye enginguye. nguye Wathi uza kusho njalo kubantwana bakwaIsrayeli ukuthi ungikhona ungithumile. uMoses wethunywe uJesu Kristu Amen. Amen. Hallelujah. hallelujah Hallelujah. God uMoses wethunywe uJesu Kristu Yes, Lord. do you understand hambe kwincwadi yabaHebheru chapter 12 verse 14 sibatshela ukuthi ke yini efuneka yenzeke bese lokho siyahamba sekwincwadi yezenzo isahluko sesibili verse 38 incwadi yamaHebheru chapter 12 verse 14 Hallelujah. Zamelani ukuthula nabo bonke kanye nokungcweliswa. ithi zamelani ukuthula nabo bonke kanye nokungcweliswa into kumele uyenze ukuthi ufune ukuthula nabo bonke abantu ufune ubudlelwane nabo bonke abantu Ongenakho angeyibone inkosi. ithi ongenakho angeke azayibona inkosi Hallelujah. uma ebandleni lakho unabantu abazondayo nomfundisi wakho vele wezikhohlakala akusho bazonde iba nokuthula nabo uphume Amen. uphume Amen. ubashiye ngiyakutshela nje nami ngabangani ngabashiya Thanda umakhelwane. kodwa still ngisabathanda Hallelujah. ukuthi nje ngeke ngihambe nendlela abazihambayo ngoba ezikaSathane Amen. baningi phela abantu engangizona nabo Amen. baningi abantu engisababona bangibuza ukuthi hayibo phathi yini ophethe incwadi yangithi iBhayibheli Hallelujah. hayi usiyakho ngishumayela hayibo wena ngithi yebo Amen. Hallelujah. ehe Hallelujah. lo enginaye Mkhulu mkhulu kunalabo abasezweni ovunga bayo. Ezo loo nto leyo. Agwinya. Amen. nina into kumele niyenze ukuthi niphenduke Pendukani. kumele nje niphenduke Pendukani. haleluya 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 Sebekuzwa abahlabeka incwadi yezenzo zesibili verse 37. yes sir Sebekuzwa abahlabeka sebekuzwa abahlabela enhlizweni. enhliziyweni Bathi kuPetru nakwabanye abapostoli. sebethi kuPetru nakwabanye abapostoli Madoda bazalwane. madoda bazalwane siyawenza Siyawenze njani njani na? wayesethi uPetru uPetru wayesethi phendukani. ikona kunhlalele lokho ukuthi niphenduke Yilowo nalowo abhaphathizwe nonke engabhaphathisiwe egameni likaJesu Kristu nibhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. nihlalela ukuphenduka nibhaphathiswe ngaphansi Kukho kwamanzi ukuthethelelwa kwezono zenu. nihlalela ukubhaphathiswa ngaphansi kwamanzi hayi ngokufafazwa ngamanzi Kukho ukuthethelelwa nihlalele kwezono zenu. ukubhaphathiswa ngokuthi ke ningene ngaphansi kwamanzi hayi uphakamisa izandla kuthi uGesu Kristu njengomsindisi Egameni likaJesu Kristu. bhaphathiswa egameni likaJesu Kristu Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. uthole ukuthethelela izono zakho Khona niyakwamkeliswa. uthole isiphiwo Khona niyakwamkeliswa uthole isiphiwo isiphiwo sikamoya oyingcwele. thola isiphiwo sikamoya oyingcwele uma ungakholelwa ukuthi ufuna ukukhuluma ngezilimi ngikhuluma ngalo zilimi zene lokufake niqamba amanga Hallelujah. nishekizwa amanga ukuthi umfundisi wakho ushumayele ngokuthi ke uzowina ilotho Amen. bese kuthiwa hakha shabalabala yini hashibri amshungasha mfundisi Yakamanga. amanga ispirit sakhe samanga khohlisa abantu Amen. khuluma ngeqiniso Amen. ozwayo enhlizweni sewuphendukile wazibona impilo yakhe ishintsha Amen. ngokuthi ke ukholelwa emoyeni ongcwele Amen. awukholelwa kumfundisi wakho namanga akhe awubekwanga izandla uqanjelwa amanga Hallelujah. awushungayezwa umuntu wesifazane Khuluma ilimi kodwa uyafeva. Khuluma ilimi qamba amanga. Uyadaka ukhuluma ilimi. Nkosi yami you understand Hallelujah. isiphiwo sikamoya ongcwele sinabantu bakhona Hlala entweni engcolileyo. asihlale entweni engcolileyo Hallelujah. siyahlala ebumnyameni ngoba kufanele emoyeni ungene ukhanya bese siyabonakala Amen. kodwa entweni engcolileyo cha Amen. Mm-mm. Amen. nope
Ngoba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Isithembiso ngesakho nabantwana bakho. Uma ukuthi nikhonza kaShembe, lesithembiso esakho nabantwana bakho. Uma ukhonza eMaromini, esakho nabantwana bakho. Uma usonda ngamakliphi, ibandla iqanjwe umuntu ngegama lakhe. Wonke lamabandla agcwele emadolobha, on next door, abazwane bayazondana ngoba bangabantu. Hey, phuma lapho. Lesithembiso esakho nabantwana bakho. Uma ufuna ukuhamba ngendlela kaKristu ngempela, kufanele uzwe izwi ukuthi ithini. Sikhuluma ngezwi. Hallelujah, glory to God. Angikhathali ukuthi ngabe lesikhundla sika 30 years noma ngabe usube umbishop nebandla lakho oliholayo. Lemfundiso yakho mekuthi ayikho eBhayibhelini and awufundisi ngokuphenduka, awushumayela uAct 2:38 kwabantu ukuthi ke baphapathise igama likaJesu Kristu, bathole isipho sikaMoya Ongcwele nokuthethela izono zabo. Esabo bonke abakude inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Yes sir. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi. Yes sir. Wabayala. Basebeyalwa. Wathi zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni kulesi isizukulwane lesi. Yabona lesi isizukulwane esiphambeneyo. Angikhathali ukuthi ngabe ungeke kangakanani emehlweni akho nakumkakho beniqambelana amanga. Noma kumqashi wakho mawuyincengela kuyena. Lesi isizukulwane lesi esiphambeneyo, isizukulwane esiqale kusiwe esikhohlakele. Wonke umuntu ofuna ukusindiswa ufuneka eze kuKristu ngoba ithi incwadi alikho elinye igama ngaphansi kwezwe noma kuthiwa ukhonza kuphi. Alikho elinye igama ngaphansi komhlaba nasezulwini ongasindiswa ngalo ngaphandle kwegama lika Jesu Kristu. Ilona phela Inkosi nomsindisi. Amen. Kwamkeliswe isiphiwo sikaMoya Ongcwele. Sithokoziswa ngomkhuleko. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Izwi lakho Baba liyinkemba ecije inhlangothi zonke. Alingene njengamanje emadlebeni abalaleli nasemphefumulweni yabo. Wena ube ukukhanya kulezo idalwa ezilahlekileyo ezidukileyo. Ngoba thina sithi intando yakho mayenziwe Nkosi uJesu. Ngoba uSathane wenza intando yakhe ezimpilweni zabantu emhlabeni. And abantu abazi Nkosi ukuthi uSathane benza intando yakhe yobumnyama. Kodwa wena ungukukhanya, ukuphila. Izwi lakho Baba njoba liyinkemba licije inhlangothi zombili, lihlaba lihlukanisa umphefumulo nenyama nomoya. Alenze njalo ke nakubo bonke abantu abalalele. Baphenduke Baba. Ube nobudlelwane nabo, bathatha isinqumo njengamanje bokuthi bazokuthatha njengokuphila, njengenkosi nomsindisi, ngoba wena nezwi lakho nimunye, njengoba nawe nobaba wethu osezulwini nimunye. Nathi nawe Nkosi uJesu simunye. Izwi lakho ke malisebenze njengamanje lingabuyeli emumva lilambatha ngoba liphumile kuzo zonke izinkalo zomhlaba. Mayifezeke intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Uzubagcina Nkosi uJesu ebuhleni bakho. Kusayi namhlanje abeze kuwe basindiswe kuze kube phakade. Amen. Amen. Inamba bazalwane yabo bonke abezwayo abanamadlebe abalizwayo izwi 066 566 9245. Ngizoyiphinda 066 566 9245. Inkosi ithele umusa ingcine inilondoloze ikhulume nani nasemaphusheni. Amen. Uma khona umuntu ofuna ukubuza umbuzo, le number lesinikela leso sizathu. Uma khona umuntu ofuna ukubhaphathiswa, le number lesibekela leso sizathu. Nabafuna ukusithuka, le number sibekela leso sizathu. Abafuna ukuphikisana, number le eyaleso sizathu. Uyisebenzisa mekuthi ubona kubalekile ukuthi uyisebenzise. Sibonke bazalwane ukulalela kwenu ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Siphinde sibonane ngokuzayo uma inkosi ivuma. Amen. Amen.